Ghost also come over. Wozani nonke zizwe selibasiwe
Isihloko ezokhuluma ngaso namhla sithi UShembe Nezangoma. UShembe Nezangoma. Lesi sihloko kukhulunywa kakhulu ngaso uFacebook. But I'm aware ukuthi ababaningi abantu abangena kuFacebook. Lesi sihloko esithi UShembe Nezangoma sibaluleke kakhulu kuleli bandla. Ngakho ke kubalekile ukuthi sikhulume ngaso ngoba isona sihloko noma iyona nkulumo noma iyona ntshumayelo esalwiswa kakhulu ngayo uma siqala leli bandla. Into yokuqala ingilosi eyayenza ukulwa nezangoma. Ngendlela esalwa ngayo nezangoma sahlaselwa futhi nathi kakhulu ngazo. Sahlaselwa ngamaNazaretha, sahlaselwa inkolo yabomdabu, sahlaselwa izangoma kakhulu hayi kancane. Sizokhumbula ukuthi ingilosi yaze yaqamba isihlabelelo. Lesi sihlabelelo esithi uSathane usiyasizonda. Senqatshelwe ukumkhonza emsamo. Usehamba esenzela amadili. Khona sizobuyela kuye silahlwe. Anqotshiwe amandla akho nguJehova inkosi yethu. Luphelile udumo lwakho ebesikhonza ngalo emsamo. Halala siyabonga Nkosi. Usibuyisele kuJehova thina. Sohlala sikukhumbula njalo ngalowo musa nothando lwakhe. Asiqeda ngalesi sihlabelelo kodwa ngizama ukunikhumbuza ukuthi njengoba namhlanje wonke abantu sebekhuluma ngoShembe Nezangoma. Sathi uma ingilosi ifika ikhuluma le ndaba yezangoma ukuthi oseqinisweni izangoma zithunywe uSathane. Kwaba ulimi lolo olubonakala sengathi siyahlambalaza. Sahlaselwa kakhulu. Kodwa ngenhlanhla kaNkulunkulu kwagcina sekutholakala intshumayelo kamprofeti owayenza mhla ka-31 kuJulayi 1925. Ungase ucabange ukuthi njengoba namhla siku-2018 bese iminyaka ka-1925 umprofeti ekhuluma ngalento kanti ingilosi yayisusa lento. Ngiyafisa ke ukuthi njengoba ngizoyifunda intshumayelo yomprofeti njengoba enjalo nilalelisise kahle ngoba konke ukukhuluma kwami kuzogxila kule ntshumayelo kamprofeti ngoba manje sesine authority hayi evela engilosini kodwa evela kumprofeti okumkhulu wamaNazaretha onke. Ukuthi lokhu okwakushiwo ingilosi ukuthi izangoma zisebenzela uSathane kwangasiyona into eyayiqale ukukhulunywa ingilosi, yakhulunywa ngumprofeti
ongumholi wamaNazaretha onke. Naye futhi umprofeti wathi ma eyikhuluma lento, he quoted the Bible. Ngizoyifunda njengoba injalo ke le ntshumayelo. Uthi lapha ngonyaka ka-31 July 1925 kungolwesihlanu umprofeti ehlezi nabantu ekuphakameni wakhuluma lamazwi. Batabami njengoba nibuthene lapha, ungabe niyasazi yini isitha sikaJehova esikhulu kunazo zonke na? Khona amadoda amadala okungocebisa wasempuze nobukhosini namanye athi, nceku yenkosi, isitha sikaNkulunkulu uSathane. Wayese uyaphendula umprofeti ethi, batabami niqinisile, kepha uSathane usebenza ngomuntu, ukhona nokuchitha ubungcwele ukuze achithe umbuso kaNkulunkulu uma wehliselwe kubantu. uSathane usebenza ngomuntu ukuze echithe ubungcwele bukaNkulunkulu okwehlisele emhlabeni, ekwehlisela abantu. Njengoba uJehova namhla engithumile mina Shembe phakathi kwenu ukuba nginilethele umbuso wakhe oyifa lokuphila kwaphakade, kanjalo noSathane ufinyelela kubantu ngezithunywa zakhe ukuba zilethe umbubhiso noma imbubhiso yaphakade kubantu. Uthi-ke ubaba mkhulu, njengoba mina Shembe engithumile uNkulunkulu ukuba ngilethe umbuso wasezulwini, ngilethe umbuso waphakade, noSathane ufinyelela kubantu ngomuntu ukuba elethe imbubhiso yaphakade. Khona ucebisa wabuza wathi, nceku yenkosi, kungabe siyozigwema kanjani izithunywa zomubi ukuba zingafinyeleli kithi, lokhu singazazi futhi singalwazi nophawu lwazo? That was a very good question. Uyabuza ke ucebisa ukuthi, nceku yenkosi, njengoba uthi uSathane na usebenza ngabantu, siyomazi kanjani ukuthi lo muntu uthunywe uSathane? Iluphi uphawu esiyoba nalo esiyokwazi ngalo ukuthi lo muntu uthunywe uSathane? UShembe waphendula wathi, batabami, omubi usebenza ngezangoma, nabo bonke abavuma ukuba izimbongolo zemimoya engcolile, ngokuba umthombo wawo nguSathane. Yikho lokhu izolo ngithe kini, yemukelani umoya ongcwele kuphela. Kusho njalo Shembe. Wayekade ekhulume ngayo izolo uthi, yikho izolo ngithena yemukelani umoya ongcwele kuphela. Ngoba ungokaNkulunkulu ningemukeli noma munye umoya ofuna okuphambene nale ncwadi kaNkulunkulu. Ngiyabona mthini? Uthi ningafuni nowodwa umoya, ningawemukeli nowodwa umoya okhuluma okuphambene nale ncwadi kaNkulunkulu. Le ncwadi kaNkulunkulu esho iBhayibheli. Xwayani izangoma ngokuba ziyiladi nesihlalo sikaSathane phakathi kwabantu. Xwayani izangoma ngoba
ziyiladi nesihlalo sika Sathane phakathi kwabantu. Ningasingenisi isangoma ngamasango emzini yenu. Nalapha ekuphakameni nakuyo yonke imizi kaNkulunkulu nize ningasingenisi isangoma. Ningaganiselani nezangoma batabami. Ningemukeli lutho esandleni saso. Nanxa sicela utho kuwe uphoqeka ukuba usinike. Ungasinike esandleni. Kepha ukubeke phansi sizithathele sona ukuba ungathinti inyama yaso ehlezi imimoya yamadimoni engcolile. Kuleminyaka ephambili umkhokheli eGauteng eku-queue elindele ukungena eTaxini ezala. Wathi esalindele nje wabona uhlalele niseqhamuka wasemdonsa semkhipha. Wayesethi uzongena kanjani kuleli itekisi ngoba uyayibona lezangoma esemva kwakho. Wathi lindela itekisi lesibili awukwazi ukuthi uhlale eTaxini nezangoma. I'm trying to explain to you how serious this thing is. That was an angel. Wayibona isiqhamuka vele yamdonsa. Yathi awuboni ukuthi ngemva kwakho kunezangoma. Ngamanye amazwi we are going to share ihlalo eTaxini nezangoma. Uzohlala nezangoma. Lokho kwakwenziwa ingilosi. Kodwa singazi ukuthi kwasho UShembe. Ngoba abakho abantu ebebefuna ukuba beyizwe lento esho ingilosi ukuthi lento ikhulunywe ezulwini. Lento yashunyelwa UShembe. Noma imuphi umuntu okhuluma nabafileyo ngokwakhe ningazihlanganisi naye ngandlela zonke. Ngokuba lowo uyisihlalo semimoya yobumnyama eyaliwe ezulwini. Yabuya ngaye lowo ukuba yonakalise umhlaba ukuze kwande umbuso wobumnyama emhlabeni ngokuba isebenzela ukuthobisa uJehova. Those are the words of the prophet UShembe. Uthi ke umprofeti akuzo izangoma zodwa okufanele ningahlanganisi nazo. Not only the possessed people, no. Kodwa nabantu abanganawo umoya wobungoma. Kodwa abanemfundiso yokuthi kufanele ukukhulume nabafileyo ngokwakho. Ningahlanganisi nalabo bantu. Naba basafana nezingoma. Ningayihlanganisi nabo. Ukwenze njani ukukhuluma nabafileyo ngokwakho? Ukukhuluma nabafileyo ngokwakho. Uma uhamba uye emsamo ufike ukhulume emsamo noma ngabe uyacela noma ngabe uyabika noma kwenze njani ukhuluma emsamo ngokwakho. Ukhuluma nabafile ngokwakho. Noma kungasiwena obhulayo. Kodwa uma uhamba uya kumuntu obhulayo ufika uhlala ebese ekuchazela ukuthi uyihlo uthini ubaba omkhulu wakho uthini, ukhuluma nabafileyo ngokwakho.
kukhona izinto ezenzekayo umaNazaretha ongafanele zenzeke. Uma kunomshado, ingilosi yenqaba ukuthi sishadele emakhaya ngoba yathi kunezinto eziningi la emakhaya ezenzekayo eziphambene nomthetho kaNkulunkulu. Ngenkathi kushadwa emakhaya bese wena mhlambe uyinkosana noma uyini uyatholakala usiyahamba uphethe ihawu uyakhuleka okasibanibani uyambonga lo muntu udlulele komunye uyakhuleka okasibanibani umbonga lo. You are invoking the spirits of the dead. And you are not supposed to do that if you are a Nazarite. Amen. Ngoba uma uthi uyakhuleka kusho ukuthi lo muntu wena manje sumele yena uyakhuleka. And he is the spirit of the dead. Bengakwenza abanye abantu kodwa not thina. Ngoba lo muntu lona osuthi uyakhuleka usho umuntu osewafa. Usumele manje ukuthi hayi uyambona phela sibanibani nawe uyakhuleka bese umnike umusho ngezibongo uyambusho udlulele komunye umusho ngezibongo leyo nto leyo ayenziwa umuntu olikholwa. Amen. Because ukhuluma nabafile ngokwakho. Ukhuluma nabafile ngokwakho. That is an explanation esinikezwe umprofeti wethu. Umprofeti wobuNazaretha. Umprofeti wobuNazaretha lento wayengayisusi phansi. And I want to read incwadi yafunda umprofeti. Deuteronomy 18 from verse 9. Le ncwadi yafunda umprofeti ngoba abantu wafunda yona. Kuthi lapha nanxa usufike ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akunika lona awuyikufuna ukwenza izinengiso zalezo zizwe. Makungafunyanwa kuwe umuntu odabulisa indodana yakhe noma indodakazi yakhe emlilweni, noma umbhuli, noma ohlola imihlola, noma owenza imilingo, noma umlumbi, noma owenza iziphonzo, noma obhula ngamadlozi emadlozini, noma umthakathi, noma umlozikazana. Ngoba yilowo nalowo ozenza lezi zinto uyisinengiso kuJehova. Wonke umuntu le ncwadi yafundwa umprofeti ukuthi wonke umuntu owenza lezi zinto uyisinengiso kuJehova. Uthi ke umprofeti akungatholakali umuntu oyokwenza into ephambene nale ncwadi. Was carrying the Bible. Akungatholakali umuntu oyinazaretha enza into ephambene nale ncwadi kaNkulunkulu. UShembe akangatholakali umuntu oyinazaretha owenza into ephambene nale ncwadi kaNkulunkulu. Uthile uShembe noma imuphi umuntu okhuluma nabafileyo ngokwakhe ningazihlanganisi naye ngandlela zonke ngokuba lowo uyisihlalo semimoya yobumnyama eyaliweyo ezulwini. Umuntu otholakala ekhuluma nabafileyo ngokwakhe uyisihlalo semimoya yobumnyama eyaliweyo ezulwini.
yabuya ngaye. You follow what UShembe says? Le mimoya eyaliwe ezulwini ibuye ngaye. Ukuba izokonakalisa umhlaba ukuze kwande umbuso wobumnyama emhlabeni ngokuba isebenzela ukuthobisa uNkulunkulu. You follow what UShembe says? Wena usebenzela ukuthobisa uNkulunkulu. Batabami, uma nike nangenisa isangoma nabanemimoya engcolileyo kulobu buNazaretha, nibokwazi ukuthi kusukela ngalelo langa lobu buNazaretha sekufile, abusekho. Kusekho uNazaretha? Ukhona? Akukho. Bakhona abantu abafaka ingubo ezimhlophe, kodwa ubuNazaretha akusekho ngoba kwasho UShembe. Wathi uma nje nike nazingcolisa ngezangoma, lobu buNazaretha anokwazi ukuthi sebufile, akusekho. Ngokuba isitha sokuqala sikaNkulunkulu isangoma. Kusho UShembe. Akushona ingilosi manje. Kusho UShembe. Kuqala sasithethiswa ngoba sithi kusho ingilosi. Manje kusho UShembe. Uthi isitha sokuqala manje isangoma. Ngani? Ngokuba kuye kuthi nxa uJehova eshaya umthetho ngomlomo womprofeti, bese noSathane ashaye umthetho ophambene nokaJehova ngomlomo wezangoma. Hey kodwa wayehambele umprofeti. Uthi-ke umprofeti into eyenza ukuthi isangoma singemukeleki ukuthi uyathi ma uJehova eshaya umthetho ngomlomo womprofeti, bese uSathane ephikisa uJehova ngomlomo wezangoma. And that's a fact. It's a fact. Hayi ukuthi umshumela umprofeti wakhe umtengele injalo nje. Yonke into esishoyo njengoba nibona nje amaNazaretha ephuphile lesisimo esisona. Kungena izangoma phakathi kwazo. Uthe UShembe ma ethi ungakuphuza utshwala, ungangenisa utshwala emzini wakho. Izangoma zathi kuphuza utshwala, ungenise emzini wakho. Wathi UShembe ningawahlabeli amadlozi, zathi izangoma ahlabeleni amadlozi. Yonke into angathi ngabala ngigcinephi where izangoma ezifundisa abantu ukuthi abenze into ephambene nento eshiwo uNkulunkulu. Uthi-ke UShembe ungakhulumi nofile ngokwakho, and that word ngokwakho is very very important. Baba akasho UShembe ukuthi ungakhulumi nomuntu ofile, kodwa uthi ungakhulumi nomuntu ofile ngokwakho on your own. Thina amaNazaretha siyakhuluma nabantu abafile via uNkulunkulu. Amen. Yes, siyakhuluma nabantu abafile via uNkulunkulu. Ngiyakwazi ukuthi nginikelele umama noma ubaba ngifike ngicele eLatin ukuthi Nkosi umama wami ngiyamnikelela ngalokho. Ubaba wami ngiyamkhumbula ngalokho. Ngikhuluma naye ngokukaNkulunkulu. By way of teaching kaNkulunkulu via uNkulunkulu. Manje ngikhuluma ngikwazi kuvele ngikhulume nje naye no. Not even ingilosi. Angeke ngiguqe lapha njengoba sihlala nengilosi nje bese ngithi
ngilosi ngenzela ukuthi nokuthi no sifundise no kufanele ngicela ukushare ukuthi inkosi phana umuntu wakho omthumela amandla ukuthi engisize ngalokho angikwazi ukuthi ngithi hlaleleni ngisize ngalokho ngoba immediately ngithi hlaleleni ngisize ngalokho uhlaleleni manje na usesithixo sami uhlaleleni uthunyiwe kufanele ngicele komthumi uthi-ke ushe ulokhuza ubaba mkhulu uma umuntu ekhuluma nabafile ngokwakhe ningahlanganisi nalowo noma ngabe uyibiza ngomprofeti noma umfundisi noma umthandazi manje umuntu ekhuluma nabafile ngokwakhe ungayihlanganisi nalowo. So inkinga ayikho kuphela ezangomeni people who are possessed by spirits kodwa ekubantu abafundisa ngento uNkulunkulu oyenqabile uthile umprofeti batabami ayikho ingozi enkulu engase inehlele ukwedlula ingozi yokuba nivumele isangoma singene phakathi kwenu. Ayikho ingozi enkulu eyokwedlula ukuthi nivumele isangoma singene phakathi kwenu. Uma nike nasingenisa batabami niyobe nibulele ubuNazaretha niyobe nimxoshile uNkulunkulu phakathi kwenu. Niyobe nimxoshile umbuzo uthi ukhona njengamanje uNkulunkulu phakathi kwamaNazaretha. Uma ulokhuza njengoba amaNazaretha manje na nabafundisi abayizangoma nabakhokheli abayizangoma nabashumayeli abayizangoma ukhona kanjani uNkulunkulu phakathi kwamaNazaretha? Njengoba manje amaNazaretha ayekwazi ukuthi ebhabhatise izangoma abuye ebhabhatise abantu lapha abhabhatise kuba kanjani lokho? Kuba kanjani? Ukhona kanjani uNkulunkulu phakathi kwabo? Uma isangoma sike sangena phakathi kwenu ngenkani nibothatha amagugu kaNkulunkulu niphume nawo nisishiye sodwa. Uma isangoma sike sangena ngenkani thathani amagugu kaNkulunkulu niphume nawo nisishiye sodwa. Yini amagugu kaNkulunkulu? Ningaludinga amagugu kaNkulunkulu. Nomgidi igugu kaNkulunkulu. Nesidlo siyigugu kaNkulunkulu. Yonke into esiyenzayo lapha uthi-ke phumani naso. Angazi ukuthi-ke njengoba thina siyibiza sihlala nazo kumi kanjani. Ngokuba uma nihlale naso uJehova ehambela phakathi kwenu impela niyakwehlelwa ngokubi. Uma nike nahlala naso uJehova wafika phakathi kwenu nihlele nesangoma niyokwehlelwa ngokubi. Kusho umprofeti, akusho mina, akusho ingilosi, kusho umprofeti. Ukuthi uma nike nahlala nezangoma niyokwehlelwa ngokubi. Ikuphi lokho okubi okosehlela? Ngokuba uJehova uyakuloba ukuba nimhlubukile ngalolo usuku nangenisa isitha sakhe phakathi kwendlu yakhe eyingcwele nadla naso naphuza naso. Do you follow what I mean? Akusho mina. Akusho futhi ingilosi UShembe ukuthi uma nike nahlala nesangoma nobe nimxoshile uJehova ngoba uJehova nokwehlelwa ngokubi ngoba nihlale nesitha sakhe endlini yakhe engcwele nadla naso isitha sakhe sikaNkulunkulu
naphuza naso isitha sikaNkulunkulu. And kufanele wazi ukuthi uma ngabe wenza into ephambene nomthetho kaNkulunkulu, you become the enemy of God, and that is written down and you cannot change it. Ngoba kuselokuzeni uma ngaphosisi umthetho wesithathu emthethweni ishumi ukuthi uma ngabe weka umthetho kaNkulunkulu, uNkulunkulu ujezisa isizukulwane sesithathu nesesine sakho. Khona umoya wobungoma uyakunehlela nonke nabantwana benu. This is a prophecy. Kwaku 1925. Uthi ubaba mkhulu uma ngabe nike nahlala nesangoma, umoya wobungoma uyokunehlela nonke uze wehlele nabantwana benu. And this is what is happening. This is what is happening. Ngangibona kwenze kithi. Uthi uzwa ngapha amakoti uyathwasa. Namakoti ngabe uyathwasa. Namakoti ngabe uyabonga amakhosikazi ethathwasa. Nomakoti umuntu aze ethwasa umkhokheli kuphela. Kodwa wonke abantu bakwaMpanza bayathwasa. Ethwasa. Oh, athwasa. So bathela. Ndina kabonga nomkhokheli kuphela ngathwasa. Bonke abanye bathwasa. Neingane zethu zathwasa. Nakwababa omncane bathwasa, banye bafa. That's a fact. Kodwa manje nasikufundile ukuthi lokhu kuthwasa kwamaNazaretha kudalwe ukuthi unfethi kuyisiqalekiso. Niyangizwa nthini? It's either is prophet or isiqalekiso. Ngoba uthi lapha khona umoya wobungoma uyakunehlela nonke nabantwana benu noma nithandazelwa ukuba usuke lo moya kini nabantwana benu khona anikusinda ngokuba niyobe senimxoshile uJehova osindisayo namukela umoya wesangoma ukuba ubuse endlini kaJehova. Uthile UShembe noma senithandazelwa lo moya wobungoma ngeke usuke. Namanje it is happening even now. Umoya wobungoma bayazi nje abantu ukuthi hey uma uthi umuntu akayike ubungoma uthi hey ngizokufa. Uzosuka kanjani? Uyesaba nokuba eyeke ukuba isangoma. Even say convinced ukuthi ku wrong kodwa uyesaba ngoba uyazi ukuthi akazi ukuthandazeleka. Kodwa la ngoba asinawo akaze sihlanganise nobungoma thina singamthandazela umuntu lapha ubungoma kuphela futhi bakhona lapha bafika bezangoma bathandazela kwaphela balokho phakamsisana. Oh usesaba na imbona eqine kangaka nje wafika lapha bezangoma. Kodwa la kufanele ukudeclare ukuthi ngisangoma noma ade ngisangoma bese utshela ukuthi hamba yonke into yobungoma uyolahla yonke into yobungoma uze lapha usuzokholwa. But other than that asinayo la indawo yoku accommodate umuntu oyisangoma, asimbabhadisi umuntu oyisangoma, asimvumeli ukuthi umuntu lo oyisangoma engene lapha ezokulalela inkonzo. Kodwa umuntu uma isangoma must declare ukuthi uze lapha ngoba ezofuna ukuthi umoya wobungoma usuke kuye. Ngiyakuzwa lokho. Sifundisiwe ngethini ukuthi umoya wobungoma ususwa kanjani. Kodwa umoya wobungoma awusuki kumuntu
engaconvinced yena ukuthi lento engiphethe okokuqala ukufa okwesibili usathana kufanele umuntu econvinceke yena ngibatshele kanjalo bethi manje na mfundisi nomoya obungoma angazi noma niyawelapha no asiwelapha umoya obungoma uzelapha wena you rehabilitate yourself umuntu olokhuza masakwazi ukuyicontrol umuntu addicted whatever akakwazi ukuthi umuntu addicted ekuyeke ngamsa ku rehabilitation center ngeke ephile uma yena engakaba convinced ukuthi lento engiyiyo izongibhubhisa. So the same thing nobungoma kufanele kuqala ube ne clear understanding ukuthi lento engiphetheyo ngiphethwe into eyongibhubhisa engisesihogweni okufanele ukuthi ngiyibalekele kodwa mawuthi njena ufuna nje ukuthi sisusa ubungoma kususwa uwe kuqala thina bese sikwelekelela ke ukususeni ngoba isangoma umuntu lento esuke ihleli kuwe kusuke kuumuntu yabo ngalolo suku uyakuphela umthetho kaJehova phakathi kwenu. This is interesting. Uyakuphela umthetho kaJehova phakathi kwenu. Ukhona umthetho kaJehova phakathi kwamaNazaretha. Ngizimangaliso manje amaNazaretha manje na asiyakwazi manje ukuthi eyongena ethathe utshwala bekufake emzini yabo. Ziningi izinto ezenzeka manje oba shocked ngayo. Ngo thina sikhula ngisho ngabe kuthiwa bekunomshado bese usekhala lakho kodwa bekuthathwa abantu abophuza utshwala niyocela umuzi wamabhinqa beyonigayela nibanikeza imali beyonigalela utshwala bephuze khona lapho awuyihlanganiswe notshwala kodwa namhlanje na utshwala sekuyakwazi ukuba kugawe emzini yamaNazaretha and that is the teaching of Nezangoma. Ngalolo suku uyakuphela umthetho kaJehova phakathi kwenu kubuse umthetho kaSathane ofike nesangoma elisingenise endlini kaJehova ukuba nixoshe uJehova ngaso. Hey ukuba nixoshe uJehova ngaso uma ufuna uxosha uJehova ngenisa isangoma emzini wakho Jehova uzovela ehlabe kushaye uJehova kushaye ya manje ufuna uxosha uJehova endlini yakho ngenisa isangoma mase ngena nje uJehova is out because usungenise isitha sakhe ngokuba uJehova akahlali lapho kubusa khona isangoma uJehova akahlali lapho kubusa khona isangoma khona ngalolo suku abantwana benu bayongenwa imimoya engcolileyo ewukufa kuthi labo abayenqabayo ibahlasele okubi abanye ibabulale ngokuba niyobe senimxoshile uJehova phakathi kwenu. This is very bad. Angazi noma ngiyangizwa khona ngalolo suku abantwana benu bayongenwa imimoya engcolileyo ewukufa kuthi labo abayenqabayo ibehlisele okubi. Angazi noma lezwe lento abantwana bethu bayongenwa imimoya emibi laba abayenqabayo ibabulale and it's exactly what is happening. This is exactly what is happening. Abantwana abona abantwana abancane beba izangoma uma abanye befe kuthiwa ima ngaba engathwasi engawadla amagobonge vele gule cishe egcine efe omunye ethwase
eyoba ethwase kukhishwe imbuzi ehlangabezwe kodwa kungoma kungababikho okuchaza ukuthi ubufa